Regulators siregulator noma ikuphi ukutshontsha kweinto zakhe sikwenzise kahle futhi ngoba kumelanga kube inoma ubani emgwaqeni kumele ukwazi nokuyibamba insimbi mawukuthi uyangithola ukuthi ngithini ukukuzuza kuba lapho. Regulators hlangana Zulu. Bekubusuku obunyama ucwebile inyanga emhlophe ecwebile uWarren G esemgaqweni zama ukuphanda izingane ukuthi ngithinte ngalo ucingo ngihamba ngemoto ngihambela ngedwa ngithi ngiye east side lapha eLBC ngithi ngifuna ukuthola yena uMr Warren G mbona imoto igcwele ingane akukho ukutatazela ngoba zonke ziyazi ukuthi sikhiphane 213